excited ke namhlanje KwaZulu-Natal kwazise umcimbi mkhulu KwaZulu-Natal zenzeka izinto KwaZulu-Natal yizeke noma izolo ngqongqoshe sike sathi nje ukuthi kancane singawini izolo yabona izolo lavelela ngawina nje kodwa ke salokhu si excited ke la KwaZulu-Natal ngoba besazi ukuthi kune Comrades Marathon ezolokhu isenze sijabule and ke thema sokuqala lonyaka lo noma le admin wathi ngqongqoshe asibe healthy KwaZulu-Natal yonke into ethinta ukuyijukutsha nokunyakazisa umzimba sizoba khona bazosibona ngenkani namhlanje sila kwi-exhibition center nakuyila esikholelwa ukuthi izosukela khona i-Comrades Marathon eThekwini ibheke phezulu ePietermaritzburg ngesonto kodwa nje ngqongqoshe mawungake nje usithi fahla kancane kule-Comrades Marathon nokuba healthy KwaZulu-Natal into esihlanganisa sithini le Asibingelele Ntokozo sibingelele kubabukeli emakhaya sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi ithada kunjalo Ntokozo si excited kakhulu namhlanje izolo besinethemba ngempela ukuthi bafana izowina kodwa ke bathi ke ababukeli ibhola mina ngilazi bathi besinama defense amaningi ngisho singene ground sivele sizo defender besingazange ukuthi angazi ke kodwa nami ngisho into engiyizwile umuntu AI angazi AI yenze njani angazi kube ne-AI kakhulu omunye uthe ngcono bavele umfundisi ke kade njalo uthi ngcono bavele bahambe bayothatha lento kuvele kudlala abafana kudlala abafana uthi abachelanga nentelezi nje kancane lapha bashiya yonke into ngoba befuneka lapha ebhanweni nentelezi bayifaka ebhanweni bahambe nentelezi bethi ukuchela nje egroundini zithi ukuthithiza insizwa kanti ebeyigijima kakhulu lezi insizwa lezana hayi siyathemba ukuthi igame elandelayo bazoyiwina abafana bazoba strong absolutely bayibambe khona kade ebhalile ukuthi hayi nakulama World Cup adlulile i-team eyawina yayidluza lokala lagcineni kwayona ewinayo uyasithemba naki ngoba ngiyabathemba bengibhejileke mina into serious ngiyitshela nje ukuthi na ngibathatha serious abafana hayi ke ithema zithi thunile ngayishintsha ibhejing ngabhejela nangapha futhi ngavele sathi izinto kanje lapha cha ngqongqoshe ngiyazi ukuthi evikini edlule nibe nomcimbi omkhulu la sibone khona ke kwamukelwa umjovo ekade siwulindile sawumemezela dala ke thina KwaZulu-Natal bese siwulindile nje awufike noma kanjani awusathe nje sibe uthi binjani imuntu abantu ufika umjovo kokala benile eMpumalanga no president kunjalo Ntokozo last week ngolesihlanu njengoba bengekho kwishow eMpumalanga umongameli launcha uLina kade ke thina njenge province sikhuluma ngoLina sithi abantu ababe ready uLina uyeza uLina Kapave umjovo ukuthi uprep kodwa uprep ojovayo ujova kabili nje onyakeni every 6 months uyajova lokho ke senzela ukuthi bonke abantu abazazi ukuthi kungenzeka ukuthi impilo yabo ibe sengcupheni mhlambe upartner wakhe akahlale eduze akekho sure ukuthi upartner wenzani uma engekho eduze nalaba abadayisa ngemzimba nabantu besilisa abalala nabantu besilisa kodwa nanoma ubani nje ofisa ukuthi azivikele Ntokozo siyamamukela futhi siyabacela ukuthi beze bazojova so lo uLina ke uyindlela kaprep kodwa uprep ojovayo ojova kuphela emva kwa 6 months asisho ke ngoLina Ntokozo ukuthi abantu abangabe besasebenzisa lawo amanye ama instruments siyaqhubeka sithi abantu abayivikele bafaka ijazi likamkhonyana uABC sisawukhuluma njengoba unjalo sithi abstain condomize and be faithful or abstain be faithful and condomize so sisakhuluma konke lokho kodwa uLina ke naye usekhona uyaeda ngifisa ukuthi Ntokozo uLina uyipotential noma wenza kube possible ukuthi sibe ne generation elandelayo engezukuba ne HIV at all ngoba unikeza abantu iopportunity ukuthi bazivikele upfront so siyabacela abantu bakithi ukuthi abaphume bazothola lo mjovo okwamanje njenge province ngoba kusumjovo esivunela wona thina umjovo Khamke National ama clinic available noma anawo uLina awu94 kwi province wonke so ngeviki elizayo sizoyilontsha indaba kaLina formally njenge province bese siyawakhipha futhi kwi social media yethu ukuthi mapi ama clinic okwamanje asenawo uLina uma ngabe sekutholakala ke amadosi amom
unational usukwazile ukuthenga kwezinye indawo amanye ama doses azobe available kuwo wonke ama clinics ethu kodwa kwamanje ama clinic anawo awu 94 njoba ngishilo sizowa advertise ngoba ngilokhu ngiyabuzwa Ntokozo ukuthi hayibo njalo ulini utholakala ulini utholakala bawulambela kakhulu abantu kodwa siyacela abantu bakithi baphume bonke bayothatha kodwa ngigcizelela ukuthi bangakiyeki lokho ebesesiqala esikhuluma ngakho abstain meaning uzithibe na ungakangena emshikashikeni ocansi be faithful awuke umuntu abhekane nopartner wakhe yedwa ube faithful umuntu nomuntu akabhekane nopartner asithi bhekana nopartner lo phambi kwakho ngaleso sikhathi sithi ba nopartner yedwa ubhekane naye mina ngithi uthi asibhekane nopartner bethu sisho ukuthi labe u5 ubhekane naloyo ngalesikhathi uphambi kwakhe cha sithi nje ba nopartner yedwa ubhekane naye lawo partner loyo ebese ke uma ngabe ngempela usungenile emshikashikeni ocansi ngekho enye indlela sebenzisa ijazi likamkhwenyana akhona amakhondom abantu besifazane akhona amakhondom abantu besilisa injalo ngqongqoshe ngikhumbule ukuthi ke namhlanje sisakaza bukhoma sila exhibition center nakuyila abagijimi balanda khona into zabo zokugijima kuzoba nomsinjwana ke siqolise emakhaya kodwa phela we are excited sinabo la sithi nabo beke bebanga nje umsindo mhlambe unumber 1 nje omunye wabo okuyena ozowina uye nodlula la eceleni kwethu sila ngempela ku exhibition center ziningi izinto ziyenzeka ngiyazi ke ngqongqoshe ukuthi kade nisegoli futhi ngoba umnyango obhizi lo Mpumalanga wasuka lapho wathi shwi and ngiyakubona ngathi uyawalka wena mayo kulezi zonke le ndawo bona kusasa nangesonto uzosuka la ngeenyawo ubheke eMaritzburg ekathi ubuhamba ngeenyawo usuka eMpumalanga shwe egoli la benikhuluma khona udaba lwe-TB noma isifo sofuba ithini indaba ye-TB manje igoqa nje kunike conference kade inkulu kangaka well i-conference Ntokozo ebesi attendile i-conference ebibheka ukuthi njenge South Africa sesihambe safika phi endleleni yokuthithibalisa i-TB noma yokuqeda i-TB besiyo reporter ke sonke sama provinces ukuthi ama statistics ethu athini ami kanjani bangaka abantu abane-TB bangaka esibatholayo bangaka bakwi treatment ngiyafisa nje ukusho ukuthi enye yezinto ezigcizeleliwe kwi conference udaba lokuthi kunabantu abayiqalayo i-treatment kodwa bangayiqedi labe sibabiza ngokuthi i-loss to follow up siyabacela labo bantu ukuthi nakanjani abaqhubeke nokuphuza imishanguzo ngoba i-TB okwamanje Ntokozo isifo esibulalayo but isibulala singekho isidingo sokuthi sibulale ngoba ikhona indlela yokuthi le TB ilapheke so sicela ke abantu bakithi ukuthi bayidle treatment ebese sicela imphakathi sicela ama leaders e-society sicela ama leaders emabandleni abelaphi bendabuko sibasupport abantu abakwi treatment ye-TB ngoba kwesinye isikhathi Ntokozo baye bathi kuba nzima ukudla i-treatment ukuphuza i-treatment uma ungadlile so kubalekile ke ukuthi sisupport so that umuntu besazi ukuthi udla i-treatment senze sure ukuthi udlile uyawaphuza amaphilisi ngesikhathi ofuna ngabe waphuza ngaso absolutely ngizolokhu ngibafundela ke nama clinic lawa ekutholakala kuona ngqongqoshe obushithe na sizophinda futhi siwafake na kwi social media yethu ngizobaqala ngemajuba nje emajuba district mane ama clinic akhona eMadedeni clinic 1 ukhona u1 Madedeni kube khona uma clinic uMadedeni 5 session bese kuba u2 yazi ngoma na first thole ukuthi kube neindaba o1 no2 ngabe kulula ngiduka manje kuthiwa ikombuzi ikwanyo isenyokeni sibunilwa basezunje kwanongoma kuhlala kubuka isilwane ukuthi singakuphi yabona kombuzi bese kuzoba i-session 5 iclinic yakhona osizweni e1 clinic yakhona kanye nase eRosary clinic khona lapha ya endaweni yaseMajuba district iwona ke lawo awu4 ngizolokhu ngibafundela nje ngoba ama district esihamba ngikhumbule ke ngqongqoshe ukuthi na indaba ye-TB le ilokhu yakhulunywa nala kwaZulu Natal mhlawumbe ukubeka abantu nje isithombe ethi siyithini thina la kwaZulu Natal well thina Ntokozo i-TB udaba esilithathela phezulu esilunakile kakhulu sinane caucus esinayo lapha e-legislature ebizwa ngokuthi TB caucus ikho umsebenzi wale TB caucus ukuthatha bonke abahlonishwa abakhona eShayamthetho ukuthi uma befika emphakathini kuma constituencies abo nabo babe nawo ama programs abawenzayo ukusupport abantu abane-TB nabantu asebene treatment siyabacela ke abantu ukuthi abaphume bayotesta uma ngabe ususola nje ukuthi ngathi ama signs e-TB nawo sondela emtholampilo ufike uteste so that ukwazi ukuthola i-treatment ngesikhathi lapha conference besithola even imishini Ntokozo eyenza kube lula ukutest uyazi ukuthi na utestela i-TB baye bathi ukhipha isikhwehlela ngizwa sputum kodwa
kodwa uma ngabe umuntu esegula akusikho bonke abantu abakwaziyo ukuthi basikhiphe isikhwehlelo so sesitholeke indlela ezintsha nezilula zokuthi i-TB ingatholakala kanjani so ama conferences afana lawa amahle ngoba enza ukuthi thina sikwazi ukuthi sisizakale. Absolutely. Uyangikhumbuza nje uyakhumbula siyolontsha ama mobile vans ethu lapha eStenga. Ngaba nami nesikhathi eside ngizama ukuthola inkwahla nje nongizama baze bathi hayi zama ukuthi ugwinye ukuthi izokwakheka sasa bathe sayizama dororo ayikho kwaze kwaphoqa ukuthi ke sigcina sesizama ezinye indlela manje mhlawumbe bengibhekise phansi bengixukuse lutho kwagcina ngalunganga lapha ya uGood District ulena uzokutholakala egama lakhe CHC ezingolweni clinic kwaMbunde clinic kwaEmagate clinic ePort Edward clinic nasePort Shepstone clinic so lokusenikhela nje kancane ezuhlela uhamba ngokwama districts ngqongqoshe si excited ke namhlanje Comrades Marathon okuyinto engazi ukuthi wathi ufuna sibe healthy ngiyakubona nawe lokho uyibambile uyajima njalo ngiyasondela nje kancane ngo5 ekseni ngangikwazi phela uhlula uvuka kodwa ngiyangibona usugijima nasekuseni ithi hayibo nawe ngqongqoshe gijima kwacima kodwa si excited ngohlelo leComrades Marathon baningi ke abasebenzi bomnyango nabo abakhona la ohlelweni lokugijima mhlawumbe ke ungathini umlayezo wakho nje ozokuthi sabalala kubo abasebenzi bomnyango kodwa na wonke ama patients ethu phela ama patients ethu labantu abagijimayo abantu bethu laba bebonke nje ungathini ke kubo bonke abantu abazobe begijima kusasa. Thokozo we are very excited ukuthi sibe lana namhlanje uyayibona nje ne environment icamera ngathi ngabhekisa la ikhombisa ukuthi kugcwele kanjani abantu ba busy abantu ba happy they are looking forward ukuthi uSunday uzobunja nathi njengomnyango wezempilo siyakujabulela ukuthi ngoSunday sobe sikhona lapha na eWestville so besitshela on eKhawazini so besitshela on abagijimi kakhulukazi abagijimi basemnyangweni wezempilo kodwa ke nabo bonke abanye so besitshela on njengama clients so we will be telling them on so we are very excited uyabona nje ngifika namhlanje ngoba ngifike namhlanje kuseni ngiphume eGoli ngiyehla lapha eAirport ngiyababona baningi ngiyababingelela ngithi welcome and good luck bayamangala nje ukuthi lo sisi manje usicabanga ukungena kanti abazi ukuthi thina njenge KZN masibabona siyajabula so yes Thokozo we are here sizogqugquzela si emphasize le yanto yethu esithi asibe healthy KZN ngoba it is part of living health bakhona abanye abantu abagijima noma baqala ukugijima marathon any marathon hayi ngoba efuna ukuqeda noma efuna ukuwina but ngoba efuna ukuthi aphile so sifuna encourage labo bantu abanjalo Ntokozo kuthiwa ke kulabantu abantu abagijimayo kufuna abasheshe balala absolutely the night before Comrades kubalekile ukuthi sithi abalala nje kubalekile ngqongqoshe no kulala is very important ngoba ku relaxisa umzimba kuthiwa abantu ke into ethi carbohydrate rich meal angiyazi ni carbohydrate rich meal kodwa yobona ngoba bayayazi sithi abaqhubeke bayidle ukuze bekwazi ukuthi bagijime baqinise babe ready nje nezimpahla zabo balale zi ready zi prepared khona evetseni umuntu angabi nephi manje ke ngizwa kuthiwa kufuna nathi sibe sikhona lapha sobe sikhona ngo4 kusho ukuthi nathi sovuka kanje nawo yazi yazi khona soba khona sebesikhona ngempela lapha ekhaya sizosibona sigqoka ikipa eyelo ezithi ayibe nje uyayibona nje siyabonakala nathi shoda nathi sigijime kwathi sina prasa ukusigijima sihamba nabo sibe sijike futhi sifuna sibagijimisa ungathatha sigijimisa afike eGoli singanakile yabona lokhu sibaphekezela nje sibuye sijike eduze so si property yaKwaZulu Natal ke Thokozo sifisa ukwamukela bonke abantu abafikile noma abakhona abazogijima bonke siyabamukela kwiprovince yaKwaZulu Natal we are very excited to have them sithi abaphinde babuye ngonyaka ozayo kodwa kulonyaka sithi bonke sibafisela inhlanhla they must remain hydrated ngoba kushiwo njalo kuthiwa ugijima kufuna uhlale njalo nje uphuza amanzi so that ungazube dehydrated abalokhu begijima nje bewaphuza amanzi abo bayazi kuzobe kuneyiteshi ngokuhlukahluka nathi sinathi sethi stage esizoba responsible for ukuba hydrate kodwa sithi welcome to the province of the Zulu kushiwo njalo absolutely impela ke umnyango wezempilo nawaka national uphumile ngqongqoshe bala nje ngaphakathi baya exhibit la kwi exhibition center ngoba si umnyango bakhathalele kakhulu abantu banamanye futhi ama programs abazobe wenza nje bakhona entshanga futhi namhlanje ngqongqoshe banama blitz abawenzayo bahambela nje imphakathi kuyaqhuquzela nizobabona futhi nakhona uma segijinywa ngosuku
bezogijima bazobe belokhu bekhipha amanzi nje sihamba nabo nathi ke njengoba esho ungqongqoshe sizowakhipha amanzi bathe ngomgqibelo bazobe bese beach behamba lapha ngase beach futhi begqugquzela indaba ya close the gap ukuthi ke asivaleni igap. So umnyango nje wezempilo uthe chitha isaka ukhona nathi la kwi province sithe chitha isaka siyasebenzisana ne district bonakele kumnandi kabuhlungu abagijimayo ukuthi kumnandi manje ngiyabona ngiyabingelela la sengiyabingelela la hey angikubabona ngathi uzogijima unalento vele inaleyo gijima bathi idating basho njalo. Cha ngqongqoshe sibonge kakhulu ke ngokuthi ke siyithole ngempela sisethubeni la esizobe sinawe ke ekseni kusasa sibagijimisa sibabonga senza yonke into nabo abasebenzi ngesonto isonto thina uhlelo silishaya ku5 kuzobe kwenza ngesonto bazike kweminye imisakazo emkhulu ngqongqoshe uthothi sithi mase sisakaza ngaleso sikhathi suke sekuwine kwaze ngisho kwawini so awufisele nowinileke inhlanga nowinileke Ntokozo uma ngabe sekifikile siyambongela ngomsebenzi omkhulu owenzekile esikwaziyo Ntokozo ukuthi akekho umuntu okwazi ukungena ku Comrades Marathon engazange prepare okusho ukuthi wonke umuntu usuke prepared and lokho thina siyakujabulela ngoba kusho ukuthi you maintain i lifestyle healthy siyababongela kakhulu. And enye into ngayo lo mncintiswano lo ngoba umncintiswano omkhulu kakhulu uthothi khona into eziningi osuke usuyiwinile vele ngaphambi uqala awukwazi ukuvela usuke ngelanga uvuthi sengiya kwi Comrades Marathon uqala uwina indawo eziningi yikho kuthiwa wonke umuntu ongena le Comrades usuke seyiwina ngokuthi ungenile usewinile vele yikho ke nathi sise namhlanje sobakhumbula bonke abomnyango abagijimayo sithi sizashuthe nanabo ke namhlanje ngiyathemba ukuthi bakhona bona umnandi kudelile ngeke bengabikho plakade bathatha amalivu khona nje bawathatha amalivu 10 days ago hayi siyogijima iComrades usezohlulwa yini ukubala athatha ilivu 10 days ago naba nodokotela ngiyababona ba ready absolutely abantu ba ready bayagijima kumnandi kunje ya cha ngqongqoshe njengoba ubushilo ukuthi na uLena Khapave usufikile umjovo silandeka ingcwepheshi la esuka lapha ya kulentuzana ukuthi basitshele ngawo uLena Khapave iTheku district nanobese usibekela thina imaphi ama programs abazoba nawo la kwiTheku district asibingelele mawusethi ubani okabani wenzani la eminyangweni. Ngiyabingelela ngibingelela kakhulu ngqongqoshe ngibingelele ababukeli ngibingelele Mr Maphisa igama lami ngingozanele Ncama ngingumhlengikazi ngomsebenzi kodwa ke ngiqashwe khona la ngaphansi komnyango wezempilo ngisebenza khona la eThekwini district njengo HIV AIDS coordinator okanye ne TB so umsebenzi wami ukuthi sibhekelele ukuthi ama clinics lawa esisebenza kuwo nemiphakathi kanye njengoba kuyimetro sebenzelana kahle ukakhulukazi kulezi inhlelo lezi esikhuluma ngazo zokuvikela igciwane leHIV kanye neTB. Absolutely ngiyabona ukuthi niyiselthi ke ngo2030 kungabikho umuntu osasuleleka ngegciwane nithe nifuna ukuyibopha la ikhona manje ingabisedlulela phambili cha ziningi kakhulu into eseniyikhiphile ezenza ukuthi limela likhona igciwane but ke omnye uzoyibuthi yini umehluko phakathi kwa PrEP noLena Khapave? Okay siyabonga Mr Maphisa umehluko ke phakathi kwa PrEP noLena Khapave umehluko phakathi kwa PrEP uPrEP iLena Khapave uPrEP uLena Khapave uPrEP leli philisi bese ke wachaza nayo seqaleni ungqongqoshe ukuthi ileli philisi umshanguzo owumjovo lo mjovo ovikela ukuthi labo abangakatheleleki ngegciwane lesandulela ngculazi bangatheleleki lo mjovo ke usujova kabili ngonyaka njengoba bese sisazi ukuthi ujova kabili uthatha inyanga ezisithupha emntwini kodwa ke kuthi noma ngabe mawusuqalile uthi mawuthatha kuqala ukuthatha uzokuvikela kuba khona izinto ezenziwayo ezikuhlonzayo ukuthi ulungele yini njengokuthi nje uzoqala sikuteste ukuthi awuthelelekile nje basishilo ukuthi yebo ngoba kubalekile ukuthi awunalo igciwane ngoba uyasivikela so sizokutesta sibone ukuthi awunalo yini nezinye ke izifo ezihlolwayo njengoba sikhulumile ungqongqoshe nange-TB siyascreena nazo ne-TB kubonakala ukuthi ikuphi nezinye ke izifo mhlawumbe amaphilisi owadlayo ikakhulukazi izifo lezi eziyimbelekisane njengo-hypertension
noshukela siyakucheck ke nakho lokho mase ke kubonakala uhlonziwe ukuthi uyakwazi uyitha bese uyawujova ke ngesikhathi siqala ukujova ke lo mjovo siyawujova uthola nje imjovo emibili emincanyana sijova nje ngaphansi kwesithumtsonto yebo ngaphansi kwesithumbu bese uma uqeda ukujova uzothola amaphilisi amabili lamaphilisi liline lu 300 grams so uyawaphuza bese uyahamba kuyagoduka ekhaya mawusufika ekhaya ke within 24 hours ngakusasa kufanele waphindeke lamaphilisi uwaphuza okubalekile ke ngalamaphilisi ukuthi ngesikhathi usajovile ukhumbule ukuthi awukakavikeleki sisaqhubeka sizosebenzisa izivikeli ama condoms njengoba besenza sisakhuluma ngawo ABC njengoba sisho ungqongqoshe asiyekile so ukuze uze uthi usuyaqala ukuvikeleka kuba ngosuku lwesithathu nakhona sikhuthazika ukuthi ungaqhubeki ngoba ilenacapavir izokuvikela kuphela ukuthi ungathelele ngegciwane izifo lezi ezinye ezingaphandle usazosithola STI ingakho kubalekile ukuthi usebenzise icondom okunye ayivikeli ukuthi ungakhulelwa siyabakhuthaza kakhulu abesifazane ukuthi bathole imishanguzo yokuthi bayivikele ekukhulelweni absolutely yazi yamnandi into mawusuyichaza kahle uthe umunye ke mawusukhulelwe vele bukhona ingozi ukuthi usalitholena capavir abukho ke abukho ubungozi mangabe usukhulelwe ngoba uyahlonswa nje babe ngishilo ukuthi ayenziwa wonke ama test lawo ku screena kubonakala ukuthi unegative uya nemishanguzo oyidlayo ayikho okungenzeka ukuthi mhlambe mawusudlalwe lena capavir ibe nokushayisana so uyakwazi ukuyithola nawo yazi ukuthi bekushiwo kwathiwa alikeze ukuthi sisabalala ngokugcwele ngoba alikabi ngokugcwele ukuthi selinganikezwa wonke ama clinic but ngokuthola kwenobani nizobe nifisa ukuthi bathole usizo kokuqala babe bokuqala okay njengoba ke beke seshilo ngqongqosho ukuthi ama phases kunama phases azongena so kulama phases phase yokuqala abantu esibabhekelele kakhulu ilabo esithiwa abokuqala abesifazane abakhulelwe njengoba uke wayiphatha nendaba yabesifazane abasakhulelwe ekutheleleni egciwane bese kuyilabo abathi noma sebebelethile isikakhulukazi sikhumbula ukuthi negciwane liyakwazi ukungena ngesikhathi bencelisa bayalithola ke nalabo bese kuphinda ukuthi sibe nalabo abantu ethiwa ama key population labo ke bayi group nabo babalekile ibone sizoqala ngabo beke wayichaza ungqongqosho ukuthi nalabo obobulili obufanayo abathandanayo kuphinde kube nalabo futhi abashintshayo ubulili futhi kuleyo group yonke siphinde sibe nama adolescents amatshitshi lawa semancane nabantu besifazane labasancane bayangena nabo kule group yebo ake ngiyazi ukuthi babuye beshayeke bethi senifikile nizogqugquzela izingane iqale zonakale thina ngiyathemba njengoba eshilo nongqongqosho ukuthi sisathi abstain bakwethu kodwa umuntu ozaziyo ukuthi useyahluleka ngoba phela nawe ingane uyikhulisa nje uyayibona hawu bakithi nakho sekuhlupha impela lokhu sekubuya ngisho nango10 ebusuku kwasha kwacima ubuso uyaqala ukufundisa ngeindlela zokuvikela ngithi yebo kunjalo yakhulukazi nje intsha yethu njengoba kubonakala nakhona ukuthi ngempela intsha yethu eningi enye ayikakwazi ukuthola kodwa ngale indlela ezifikile zokuvikela njengoba ushilo ukuthi sesibuka manje u2030 asakhulumi ngokuthi sithi sesinqobile yonke lento absolutely ngiyazi ukuthi umqepheshi uthi ungena ngapha ka HIV iphinde ubuye ngapha naka TB uyasho kungqongqosho ukuthi kade behambele into ethinta ingqungquthela ye TB eGoli nje bade kuhlangenwe nala ikwa iSouth Africa yonke bekubukwa nje izinto ezenza sikuphi ngokwe TB ngokokwenu la kwaZulu Natal ngokwe TB njengongqongqoshe ebeseshilo sesi uma sikhumbula sithe siqala kade emveni kweCovid ngoba kwaba negap sabana la into kwathiwa irecovery plan ngoba kubonakala ukuthi ngesikhathi seCovid kube khona lezi zinto ukuthi engathi khona ama program asalelayo sasilela ke kakhulu so kuleyo stage kwathiwa irecovery plan kwafanele kube sibe ne target kwakufanele ukuthi sikwazi ukutesta ngayo abantu ukuze sikwazi ukuthola leligciwane nakakhulukazi abantwana abancane ngoba ibone besikade singabathuli so sesizamile ke nokho noma singakawafiki ama targets njengoba esho ngqongqosho kufanele siyiclose le gap asikakayiclose ngapha ka TB asikakayiclose ingqona ngapha ka HIV kodwa ke kubukeka sesiyakhona akusafani noma izinombolo okwamanje zingakavumi ngoba la eThekwini befanele ngabe siteste abantu abawu like sikube kule kota sibe siwenzile abantu abawu 500 so 500,000 so besingakafiki ke kubona kodwa ke siyakhona lapho kuyabonakala inhlelo ezikhona ukuthi siyaphambili
Absolutely. Ngiyazi-ke ukuthi silokhu sixolisa nje sisendaweni enomsindo ngendlela eyisimangaliso ngoba sila exhibition center nakuyila abantu belande amathikithi abo eComrades Marathon. Silishaya kuhlelo kuLwesihlanu thina lube lizophuma-ke ngey'khathi iy'nsuku ey'hlukahlukene emsakazweni ehlukahlukene, but namhlanje abantu balanda amathikithi abo kunomsindo ba-excited, abanye baqhuma, abanye baqhumela thina la estudio. Niyayibonela nje kumnandi umtibo waseRome. Abantu abagijimayo-ke vele bahlale nje be-hype, banele hype le abanayo yokujabula nani. Kukhona-ke iy'nhlobo zesifo sofuba noma ze-TB le okuthiwa i-MDR enye kuthiwa i-XDR. Awuhlukanisele nje umlaleli ekhaya ukuthi umehluko ukuphi lapho? Siyabonga Mr Maphisa. So iy'nhlobo ze-TB njengoba esho Mr Maphisa le ekuthiwa u-MDR. Absolutely. Kusho ukuthi isifo lesi se-TB lesi mhlambe mase usune-MDR ila lesi sifo uthola ukuthi amaphilisi awasazweli kahle lawa ajwayelekile eselapha ngawo i-TB. Ngemvamisa-ke ilawa asuke emabili, ilawa ekuthiwa u-INH ne-rifampicin. So u-MDR-ke usuke usho ukuthi sekuhlulekile awasazweli egazini. Bese kuthi mase ku-XDR yilawa-ke manje kusho ukuthi igciwane ileli selinamandla kakhulu. Usukwazi selihlula-ke lawo maphilisi angaba mathathu noma ngabe mabili, uthola ukuthi awasazweli egazini. So ingakho kubalulekile kakhulu njengoba bese ungqongqoshe ukuthi kufanele sibathole kuqala ngoba inkinga iba khona uma ngayo ukuthi noma ubukade une-TB lejwayelekile, uma singayelaphanga singayithola ngasangabalapha nalabantu abaseduze kwakho, kungenzeka nabo bagcine sebethola lo XDR osuhlukumeza kakhulu, lo sukuqotha imbokodo nesisekelo. Manje-ke ngiyazi ukuthi-ke sometimes sesikhulume kakhulu ngalezi fungculaza no-TB, abanye sethi anisiye ngaleso sicefe. Yazi umuntu uma uthi uyakhuluma anisiye ngaleso sicefe, kodwa sihlala thina sibakhumbuza umsebenzi wethu ukunitshela uba nizofika la senigula, kufanele sikuvimbe ungakakhulu, but prevention is better than cure. Ama-signs and symptoms-ke imaphi? i-TB. Yes. Ama-signs and symptoms e-TB-ke balaleli, oqala nje ukukhwehlela. Sizokhumbula ukuthi qala bese sithi siyambheka umuntu ukuthi ukhwehlele isikhathi esinganani. Asisabheki-ke lokho ngoba isikhathi esiningi kakhulukazi laba abatheleleke ngegciwane. So ungaze sesithi nje make wakhwehlela enye sign leyo ekhombisa ukuthi kusho ukuthi ikhona into esisolayo. Okwesibili ukujuluka ebusuku kakhulu, ukujuluka nje ube manzi, hayi lokujuluka lokhu ujuluka ukuthi mhlawumbe ungaze ushintshe namashidi, uyabona, ushintshe namabhijami lokho kokulala ngendlela ojuluka ngayo. Enye sign efuna siyibheke. Eyesithathu isign eyokuthi ikakhulukazi-ke kodadoo laba abancane uthola ukuthi baba ne-fever, abakuthandisisi ukudla. So ngoba bona abavamisile ukuthi mhlambe bakhwehlele, uthola ukuthi baba nako ukukhathala abadli. Okunye futhi ukuthi wehle emzimbeni, uyabona lokho wehle okungachazeki kahle ukuthi kwenzekeni, wehle emzimbeni wakho sikho lokho kwenziwe wena ofuna ukwenza njengoba sizama thina ukwehla. Lokho kuzovele ukuthi drop iweight yakho mhlambe yehle nje ngo-10% ongazange ukwazi uyichaza. So yizo lezo impawu ekufanele sibhekisise kakhulu ukuthi mhlambe ziyinkomba zokuthi kufanele sibhekisise ukuthi ngabe unaso yini isifo se-TB. Ngipheleke umuntu othola nje namhlanje uthi unesifo sofuba umlayezo. Umuntu othola namhlanje siyazi-ke sonke balaleli ukuthi kunzima khona ukuthi ma ufika ngempela udiagnoswe manje, utshelwe manje ukuthi une-TB, unesifo se-TB. Okubalulekile-ke ukuthi kumele ukuthi lo muntu simnakekele, uthi ungqongqoshe sibe healthy. So kubalulekile nge-counselling. I-counselling yokuqala iyona ebaluleke kakhulu. Ngesikhathi ukhuluma naye umbonise ukuthi kubaluleke kanjani ukuba healthy ngempilo yakhe. Uthole namhlanje ukuthi unesifo sine-TB, umchazisela ukuthi i-TB isona sifo okungcono eselaphekayo kulesikhathi, silapheka usiqede. Udla nje amaphilisi akho izinyanga eziwu-6 ukwazi ukuwaqeda. Bese ukuthi njengoba engamukeli okunye, njengoba sithi asibe healthy, awubi healthy wedwa, uba healthy nefamily yakho. So njengoba wena utholile ukuthi unesifo namhlanje, kubalulekile ukuthi siyobheka ekhaya ukuthi uhlala nobani, obani abaseduze kwakho, lezi abesithi ama-contacts, ukuze nabo balashwe, ukuze isifo singabhebhetheki. Bese nokubaluleka ukuthi uzophila ube healthy after usuyiqedile i-treatment, ungabe usuba unosufolo lo ungqongqoshe bekhuluma ngawo ngoba uwona uba inkinga. Once wawunosufolo ubuya igciwane selidlondlobale kakhulu, sekukubi kakhulu. So singabatshela ukuthi abantu abadiagnoziwe namhlanje impilo ikhona, siyaphila, likhona ithemba, imishanguzo ikhona. Uzame kakhulu uhulumeni wethu ukuthi asilethele ama-services lawo ebesingawatholi. So
Absolutely. Cha ngiyangithanda mangithola ke nina esenibadala la ebunesini ngoba kuthiwa nina ngazi nanifunda kanjani kudala engathi manje akusafani nibe nendlela ye-approach yabo yokungena sesibona nakwa social media abanye bedlala ngalezi zinto ahlale ekhuza kuNgqongqoshe ngazo thina asimusu kuyihleka lezi zinto mayilokho yisho kuthiwa onesi bavela ukuthi hawu usuzwayithola ke iTB uzayibona into enjalo nje but awungikhulumele nanabo ke odade wethu laba esisebenza nabo ke akusuke kufuneka bedlulisa imessage ukukhumbula ukuthi lo mtshelayo phela usesimeni sencindezi awukube nendlela enhle yokumtshela. Ngicabanga bamaphisa ukuthi okubaleka kakhulu umnyango kakhulu usuzame kakhulu ukuthi ukhulume ngayo lento okhuluma ngayo yama attitudes ukuthi abantu abadala umuntu mayeseze kuwena phambi kwakho akubalekile ukuthi mncane noma mdala kufanele simshuthe ngendlela efanele ngoba inhloso yethu sonke ukuthi asibe healthy siphile so ngiyabakhuthaza koza kwethu kodwa ngiyathemba ukuthi sebeyancipha manje ngoba maningi ama causes asehanjiwe kulungiswa ama attitude abahlengikazi ukuthi babekhuluma nabantu fanele babachithe njengokuthi umndeni wami ukuthi sengila kwi facility akusho ukuthi lo muntu ongaphandla akayena umndeni so ngiyagcizelela siyabaqhuquzelela ukuthi abathi mangabe bebheka iclient le ephambi kwethu labantu ba depend kuthina kakhulu awukwazi ukuthi ubadinaye iservice sebephambi kwayo ngenxa yokuthi kunezinto ozozizwa iattitude yami ayingenzi ukuthi ngingakwazi uku-offerisha iservice uyayithatha uyibeke lapha emnyango. Hayi Ngqongqoshe ngiyathemba ukuthi nawe uhlala ushayela isipikini lapho ngikusho lokhu njalo ngoba ensukwini ngithintwe ngomunye uyalikhumbula ibandla lapho esake sakhuluma ngalo Ngqongqoshe kuthiwe sebeyeke yonke into bayeka namaphilisi ukhona ke omunye owakwangithinta nje naye esho ukuthi hey ubese wayekile lamaphilisi manje baphathe kabi umzali akakwazi bacethe bakhulume nesibhedlela bemkhulumisa ukuthi abuyele kumaphilisi bambona ukuthi uqinekile mawukuthi bayafika eclinic tuthe nje unesi wawuthi wenzani uyeka amaphilisi wawuthi wenzani kufanele kufuna sheshe siyilungise ukuthi mangabe besikwazi ukuthola ukuthi ubuyona sifuna sithole absolutely eduze ngoba uma siye ebantwini sithi ababuye siyaconfirma thina ukuthi asizokujaja ngeke sikubuze imibuzo eminingi sizofuna nje ukuthi sikuteste bese ke sibone ukuthi isimo somzimba sibe kanjani bese siyabona ukuthi sikufaka kuyiphi regimen so umuntu okhuluma kanjalo akufanele kube umuntu okwazi ohlala nama patients bengingacela nje kulowo mndeni if ubukwazi usitshele so that sikwazi ukusondela eduze kwakhe naye so ngoba phela ezinye zezinto silungiswa ntokozo ngokuthi sixoxe singazikhulumi general nje kuphela. Yes hey yabona mose usondele nami sengiyayibona lento ngathi vese sithi kumkhanda ngekho no usondela nje eduze kwakhe sixoxe eduze absolutely sibonga kakhulu ngesikhathi osiphe sona ngiyazi ukuthi ke nibhizi nabantu ababhizi njengoba nilwa nama numbers njengamanje akuqhubeka umsebenzi omuhle. Absolutely cha Ngqongqoshe wayikhava ngalendlela kushuthi lento le kuyabona ukuthi ubuyi conference uthema uyibeka nalabo ba on the ground bayibeka njengoba uyibeka ukuthi njalo silapho umsebenzi omkhulu kakhulu lo we-TB ofuna sibambisane ngawo ubona sibambisane nomphakathi sibambisane nobuholi bomphakathi ngoba ngeke siyinqobe i-TB uma ngabe sisodwa ngeke inqotshwe futhi uhulumeni i-TB kufuna sibambisane sonke ukuze sikwazi ukuthi sigcine siyafika ibhlungu ntokozo indaba yokubona umuntu edlule emhlabeni ebulawa i-TB ngoba i-TB yona ngobuyona isifo esistrong kakhulu esingaze sikubulala kodwa umuntu ubulawa isifo esikwazi ukusilapha yabona ibhlungu into yokushona komuntu ebulawa isifo ebesingalapheka sikhumbuza umlaleli ekhaya igama lohlelo kzn.gov.za hey sishaka mnandi ke namhlanje sidla eDurban eThekwini nakuyi-like zosukela khona i-Comrades Marathon ayikho into engi-excite nje ukuthi ngiyayibona vele iminyaka yami ayisavuma ukuthi ngiyoke ngigijime eComrades kodwa ukubala esuka khona nje kuthiwa ngifike ngeenyawo ngithe qathatha khona cha Ngqongqoshe sike sacelwa la kwi-social media kwathiwa siyacela isondezele umuntu ongakhulumisa inhlobo zama-cancer ahlukahlukene sibonile wazi wathi ke laba babone ngathi inokugadla kakhulu kubantwana basebancane bayafisa uku-understandiswa uthi cancer ehlasela noma umdlavuzwa ohlasela izingane into ethile silandeke ingcwepheshi lapha ya udokotela akusichazele ubani okabani ukuphi na nesifundazwe
Okay, ngiyabingelela Ntokozo nakuwe mphathi kubabukele emakhaya. Mina uNoluthando wakazwane. Yes. Ngokudabuka ngwasedumbe kahle kahle. Dumbe. Awusuka Kodwa ke ngesimo sokufunda nokusebenza ngagcina sengiseThekwini. So eThekwini lidlela abantu nje liyasithathela. Lithatha zonke. Absolutely. Usuka kuphi nedumbe lapha ya? Ubaba ngokuzalwa ngwasemapayipini. Emapayipini ngiyabona lapha emapayipini. Absolutely, absolutely. Yeah, so ngibudokotela wabantwana phecelezi i-specialist pediatrician. So ngamanye amazwi ngilapha izifo zabantwana ngiphinde ngihole ithimba lodokotela elisuke linakekela abantwana. Absolutely. Kade sino Dr. Ndlovu einsukwini ethi nje amaphaphu phansi kubantu basedumbe kwabonakala izikole zakhona izingane ziletha abantwana sebephethwe izisu emva ukudla ama-chips athile babiza ngegama ke engalithandi kahle ngathiwa yini kuthiwa uyawakopolota amawakhe bese belibiza ngegama ke elingajwayeleki kodwa ke ubekhuza nje ukuthi cha abazali ke begadi kakhulukazi lapha edumbe izingane asimusu uyinika imali yokuyothenga mhlawumbe silungisa imphako seyilungisela imphako ngenxa ukuthi kubonakala ziningi ezifika seyiphethwe izisu zinamajaqamba eziswini ezinye seyigoqana ngenxa ukuthi zidlela ama-chips esingazi ke ukuthi thina intoda kaba-environmental affairs na bethu baka-health babhizi bayalisebenza udaba bazowabheka ukuthi ithini indaba yakhona kube udaba nje esijabulile uma isefika naye-ke khuza nkosi yami bangenile kodwa futhi ngqongqoshe nemphakathini manje bambele imphakathi ukuhambe befundisa bephinde futhi bekhuze-ke abazali ukuthi ena bazali siyanicela ukuthi nje uma ukuthi iy'ngane zesikoleni ake ngithenge one ey'ndaweni esazi ukuthi zivumelekile ukudayisa izinto zokudla bese sigada ngoba isimo ngathi sizofuna ukuphuma esandleni masinganakile. Dokotela ngiyazi sikulethela i-cancer wena kodwa namhlanje bathe kunale cancer noma umdlavuza ohlasela iy'ngane yini umdlavuza wey'ngane noma yini umdlavuza uma ungasibeka nje esithombeni ngokwenu lapha ey'nganeni? Okay, umdlavuza kuyisifo lapho khona amangqamuzana noma ngokwesilungu bathi ama-cells ayaye akhule angalandeli umthetho womzimba. Okay. So iseli neseli emzimbeni liyakhula lenza umsebenzi walo mase liqedile liyafa. Umthetho womzimba nje usebenza kanjalo. Njengoba kuthiwa kugcwele amaseli nje emzimbeni asebenza ukufa nje wona. Cha ayasebenza anomsebenzi. Uyazalwa wenza umsebenzi bese uyafa. Uyayibona le ndaba. Dokotela lento bayifundiswa kabuhlungu. Thina sathi uyazalwa kube mnandi nje uhambe uyogroova bese ukufa sikufake kubona sekufikile. Cha uyagroova kodwa usebenze bese uyafa. Okay. So uma kwisimo somdlavuza absolutely lawo kuba khona amaseli angalaleli imithetho yomzimba alokho eqhubekile ayakhula ayazalana awenza umsebenzi athatha konke nje athatha amanzi athatha izakhamzimba ngiyaye ngibekusele kubazali ngithi kufana nengadi nengadi utshala iy'thombo zakho kahle nazi iy'thombo uzthelela amanzi uzthelela umanyolo ziyakhula bese kuba khona ukhula nje emaceleni luyakhula lolu khula anandaba ukuthi ngqongqoshe wasebenza ngosilethela abantu abakhuluma lolu limi lwethu bengiyombuza kanjani umlungu what's the cooler Sengiyazi ukuthi i-cancer ukhula nje uma semzimbeni. Kudingeki lokho kungadingeki ngokomthetho. Kodwa lokho lwadlila amanzi. Liyawudla umanyolo, liyawudla umhlabathi. Uyayibona le ndaba. Incazelo emnandi esifidi kangaka. Futhi nakathi wasedumbe usondeze edumbe manje. Absolutely. Sasezululand. Hayi. Manje ke lena ke esuke sigadla abantwana iyiphi inhlobo zinenene libone seyigadla kubantwana kakhulu. Ebantwaneni kuyaye kube kakhulu umdlavuza wegazi. So kuyaye kube lento esibiza ngokuthi leukemia noma i-lymphoma. Bese kuba nezinye kuba yigaxa zomqondo ekuyisimo esaye singabi mnandi kakhulu. So lezo nhlobo nje esaye siyibone ebantwaneni abancane. Impawu ke mhlambe ke iziphi impawu ingane ngoba ngiyakubona umuntu omdala kulula umthethe uzozwa kuluma uzozwa ingane uzwe lokho iqhakathekile ikhala nje ikhala ke awusazi ukuthi iziphi impawu esingabona ngathi mhlambe ingane kungenzeka ukuthi ine cancer kuyisimo esiyaye sibenzi nyana khona vele uma ungenalo ulwazi ugogo wami wayangibuza athi manje ngoba uhlala usebenza ngeingane
wazi ngani ukuthi kwenzakalani ngoba ayikwazi ukusho ukuthi kubuhlungu. Yebo. Kodwa ke kunezinto eziyaye zibe khona ezingakunikeza i-idea noma umbono ukuthi ngenzeka kubo umdlavuza. Absolutely. So enye yazo kuyaye kube isigaxa. Okay. Singaba noma kuphi, singaba sengalweni, ezinyaweni, emzimbeni noma ngabe ikuphi nje. Kuyaye kube sibheke futhi emehlweni uma kunechashaza esingalazi emehlweni, uma kuneso ubonisa iso liphumela ngaphandle noma umntwana ekhala nje ukuthi yazi mama baba angiboni kahle kuyafifiyela izinto ezikanjalo siyaye sikhathazeke ngalokho bese kuba ukuthi unokushisa okungapheli uyehle emzimbeni akadli kahle ukhala ngobuhlungu kakhulukazi bamathambo noma amalungu kakhulukazi ebusuku uyakhala umntwana ungazi ukuthi kwenzakalani athi ukuthi kubuhlungu ezinye zezinto esayisithi ama-danger signs ukopha emakhaleni ukopha ensinini ukulimala kalula uba nama-bruise sayibona umuntu nje undlule lana wasishayiseka kancane la esitulweni usenehlule elikhulu awusazi ukuthi kodwa wazi ukuthi iphumaphi yonke lento lena for ilona ke le ekhanda kuyaye kube izinto njengokuthi mhlawumbe umntwana kade sehamba ese-right umbone akasahambi noma uvuka ekuseni uyabuyisa njalo ekuseni ukhala ngekhanda elingapheli noma umbona ngathi mayekhuluma nje izwi lakhe seliyaqhaqhazela izinto kanjalo akwazi ukuthi kwenziwa yini. Izoba inkinga le ukhala ngqongqoshe ba angifiseli umuntu ukuba nengane iyakhala ingane ebusuku ikhala lapho ke wena uyafika udinga ukulala uyizwe nyawo ngithi akodwa Nkosi experience. Yebo hayi utshela ukuthi uzokhalela into yazi usuke hey bakithi cha yiziphi ke ezinye izifo ngiyazi mase sikutholile njengodokotela wezingane ke kubale kusale sesilisebenzisa lethuba yiziphi izifo enizibona zihlasela kakhudlwana ebantwaneni ongafisa ukuyikhulumisa kubazali kubantwana nje kakhulu izifo esisaxabene nazo esisasihlupha kakhulu isifo sohudo yebo isifo sendlala phecelezi ekuthiwa i-malnutrition sisale nkinga ke ye-TB ne-HIV kusandulela ngculaza nje nakubantwana and kuya kubuhlungu futhi Ntokozo ngoba bese sikule simo la besithi khona akusekho mother to child transmission bese sibona ukuthi hayi akusekho isimo la umntwana etheleleka khona ngesifo sesandulela ngculaza esithatha kumama kodwa sibona futhi singathi sekuyaqala phansi manje sekubuyele emuva asazi ukuthi sekuyinkinga isingabisi kuphi kodwa ke ngibe sengishilo lezi zifo ngisafuna ukuphinde ngigcizelele ukuthi isifo somdlavuza kusayisifo esibulala kakhulu izingane kakhulukazi enganeni eneminyaka engaphezulu ka5 ayish cha dokotela siyazi siyazi ukuthi kuhlupha ngoku specialist awuphi specialist asisengo sazi sifuna ama specialist kule show baningi ke ngqongqoshe ngibezwe sebethena hayi sizofunda nathi sibe ama specialist ba kule show yakho ngathi ufuna ama specialist wona abanye ade be graduate nje wenza kimi omunye athi ngiyanibona ukuthi lokhu nifuna ama specialist sengiyi specialist ngeza impela cha sibonge kakhulu dokotela kukhona nje umlayezo obufisa ukudlulisa ke nje noma ukhonze kunemlayezo eminingi engifuna ukuyidlulisa kubazali ukuthi oqala ukuthi umdlavuza uyalapheka uma utholakale kakhulukazi uma utholakale kusanesikhathi wena owazi umntanakho undlula wonke umuntu ngiyaye ngithi kubantu ngine team engisebenza nayo odokotela amanesi aba-rehab ofizio nobani kodwa kunenye experts engihlezi ngisebenza nayo okumzali ngaso sonke isikhathi umzali uzokutshela izinto eziningi and umzali angakutshela udokotela ukuthi kwenzakalani ngomntwana kuneyikhathi eziningi lathi umzali udokotela yazi kodwa awucabanga ukuthi ngithi asiyi-check-e sithi uyabonelela uThixo uyayithola i-diagnosis so ngicela ukuthi abazali uma kukhona ababonayo kulezi mpawu esesizishilo baphuthumele emtholampilo bazobuza basitshela ukuthi nakho esikubonayo ngomntwana kubili okungenzeka ukuthi umntwana sithola ukuthi akanalutho sithi akabuyele ekhaya
or senze ama-test sithole ukuthi umntwana unento bese kuba ukuthi siyamlapha ngaleso sikhathi ngaleyo ndlela. So ngiyacela nje ukuthi kube ukuthi bayakwazi ukuthi basheshe beze kuthina sikhona ukuzokululeka abazali sibafundise. Umsebenzi wethu akusikho ukwelapha kuphela, ukufundisa futhi. So sicela ukuthi bazibheke lezo mpawu basazise sizobe sesikwazi ukubasiza. Injalo cha sibonga kakhulu Dota, ngiyakubona ungaba umsakazi ungathatha lolu hlelo olubuyisele le mangathiwa uyakunikwa. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho ngoba baseningane ufuna ngene ngisazothatha nabazogijima. Sibonge ngesikhathi osinike sona. Ngomoshe inyanga yabantu abasha futhi le uyibona nje nawe ukuthi i-youthful lenyanga le abantu basha hayi bashisa umlilo sisho kuba ingane uyayibona le nto le. Phela umnye wathi njengabantu abasha basukuma enqwaba abantu babakhulile basethi kwathi mkhulu yini uthe mina ngasha kudala lapha ngale imali impela. So ke ikhona into yokubhekelela ukuthi ke inyanga yabantu abasha mhlawumbe i-message ngqongqoshe eyakubantu abasha siyithande masingayithola. Wentokozo i-message esifise ukudlulisa ngoJune i-message ethi kubantu abasha isikhathi sokuba umuntu omusha siyisikhathi esine expiry date. Isikhathi ke okufuna wena njengomuntu omusha ukwazi ukusebenzisa ngempela fruitful. Zikhona izinto ezikwazi ukwenziwa abantu abasha ezingenziwa umuntu osekhulile noma ngezukwazi ukwenziwa umuntu osekhulile. Kubalekile ke ukuthi abantu abasha bathi nabebuka baqale ngokubukelela i-role noma indima eyadlalwa abantu abasha baka 1976 ebese bona beyayibuka ukuthi kulesikhathi samanje iyiphi eyabo imandate okufuna bayithathe. Mandate yabantu abasha kulesikhathi samanje Ntokozo imandate yokuthuthuka especially ngokwe-economy. Akufanele abantu abasha balinde ukuthi bazoqashwa ubani. Kufuna abantu abasha nabo bazibone beyabaqashi at some point. Funa baphumeke abantu abasha bayofuna amathuba kuzo zonke indawo uhulumeni unawo amathuba. But thina sifisa abantu abasha bazinakekele ngokwezempilo ezweni ngoba uma unganakekelanga impilo yakho noma usunayo imali usunazo izinto oyifusayo impilo yakho ibiseyancipha. Absolutely. Cha batheke bayacela ukuthi ke sibalandele nje umuntu okuyi-profession osemusha obukeka ngathi uyingane singazi ke phela ngoba umuntu othi kanti uyabukeka ngathi ingane. Ubona ngathi ubukeka lokadokotela. Sibheka iziqinile izipoko. Batheke bacela sithole umuntu oyingane angezosixoxela nje ngeprofession yakhe nanokuthi ke lenyanga isho ukuthini kubantu abasha. Usuyendlalele kahle ngqongqoshe ake sicele kudokotela thi wena udokotela omncane angazi noma iqiniso kodwa ke phela omncane ethe mncane ebese sesikhundleni sokuphatha uyena CEO omncane ku-CEO omncane kwenziwa ngani ukuthi ube yi-CEO encane yazi nje nami ngiyafisa ukuba yi-CEO encane mina ke ngisayengena wasengigugele vele uthe ungqongqoshe evike edlule abantu abana-35 imdodovu mina kushuthi angisangeni nokungena kuleli game imdodovu futhi ngiyikhehla leli lokugcina ngci cha ngibuza usethe ubani wakabani wenzani la eminyangweni ngibingelele Baba Maphisa absolutely ngibingelele ngqongqoshe wethu ngiyabonga kakhulu ithuba igama lami nguDr Nosipho wakamgobhozi ngudokotela ngokusebenza ngiphinde ngibe yi-CEO yakhona lapha ya Enanda Community Health Center. CEO yini CEO? Ilabantu mhlambe abagada iguli kwenzakalani yini CEO? Usuke kuumphathi wesikhungo esithize njengami nje ngumphathi wesikhungo sezempilo. Sikhula thina kwakuthiwa ontsumpa. Yebo. Abantu abakhulu phela labo. Manje usemncane kangaka wenze njani uthi ube untsumpa ngokushayisha kwenzakalani? Ngiyacabanga ukuthi ukuyimisela Baba Maphisa emsebenzini wakho nokuzikhuthaza wena uqobo nokuthi mawusungenile la kwi-career yakho ungagcini ngokuhlala ndawonye uzikhuthaze njengomuntu omusha uqhubeke uye phambili ufunde. Mina engakwenza ngaziqhubeza ngafunda ngagcina ngokuba udokotela nje kuphela ngahamba ngayofunda ezinye izinto njenge-masters kwi-public health lapha e-Cape Town ekuyiyona eyangikhuthaza ukuthi ngikwazi ukuthola information emayelana nokuphatha kakhulu uphinde nje mawumuntu omusha ukwazi ukuthi uzi-upgrade ungagcini ngokufunda uphume enyuvesi kodwa uziqhube. Abanye bayaqhubeka babe ama-specialist kodwa-ke kukhona nale ndlela lethi nesiyithathile yokuthi ukwazi ukuthi uqhubekele phambili ugcina usuba umphathi. Mana-ke ngiyazi ukuthi kunomuntu olapha kwahlabisa noma emtubatuba olalela udokotela uthi ngiyafisa
ngiyafisa nami ukuthi ngibe ne-career njengodokotela kodwa ngigcine ngibe umphathi awusithathe nje uqala lapho umncane umuntu okhule kanjani usondeze nje ekukhuleni kwakho ne-career yakho phatha. Okay, mina-ke ngikhulele eMlazi, elokishini laseMlazi. So ngivuka eNewZ. Abantu baseMlazi abafuna ukuphuma kule nto ka-NUZ kanti siphumile ngempela kuyona manje. Akululanga. Sebeyapersonalize NUZ bani ZN ngithi abafuni ukuphuma. Akukho lula ngoba ilokishi elikhulu kakhulu leli ezweni lonke. So ngakhula kakhulu elokishini elihlwempu ekakhulu emndenini ongenzi kahle. Emndenini ophansi la sakhulela khona ngasho nje mina ukuthi ngikhulele kakhulu ezakhiweni emjondolo into yangikhuthaza kakhulu ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphumelele ngiye phambili ngathini imlando wami noma umlando wendawo engangihlala kuyo ngibona izimo esihlala ngaphansi kwazo ngafisa ukuthi ngelinye ilanga abazali bami ngibakhiphe kule mpilo yokuhlala odakeni so lokho kwangigqugquzela kakhulu ukuthi ngiqhubeke nezifundo zami nginganaki ezinye izinto ngiqhubeke ngiye enyuvesi noma imali ingekho kodwa ngikwazi ukuthi mina manje ngiyimisela iphupho lami lizofezeka. Hey umuntu angakubona phela usunjiji kanti nawe ukwashizila batho njalo. Kakhulu. Bathi ukushizila. Kakhulu. Absolutely. Manje ke wathi mawusufika la ko tertiary wasurvive kanjani? Akho mali akho lutho ubuwenza kanjani ukuze usurvive? Ukhona omunye osuka le eMhlathuze uhambile kwathiwa ye university akashiwanga ngisho nano 50 rand nano 100 rand kuthi uzofika uyibone lapha euniversity ungathini umlayezo wakho wena ijourney yakho yathini lapho? Mina abazali bami babengasebenzi babomaphisi ekhaya nje kwangasebenzi umuntu umama nobaba babengasebenzi njengoba ngisho ukuthi sihlala kwi-background ehlwempu la kungekho khona lutho la kuvalwe khona imizi ngama-cardboards la siphuma khona thina kodwa sakwazi ukufunda safinyelela emanyuvesi kunezibonelelo eziba khona zabantu zama-students ey'fana no-NSFAS ey'fana namabhasari so mina ngathola-ke ukuthi ngithole ibhasari yakhona khona la emnyangweni ibhasari yakhona khona la eminyangweni iyona yangisiza yangiqhuba abazali bami bakhiphanga ngisho isenti so kuyasiza ukuyimisela kuyasiza ukuzazi ukuthi ufunani and then bese uyafika la ephupheni lakho olifisayo so mina ngenza kanjalo nje ukuyimisela bese uthola izibonelelo zikahulumeni izibonelelo zika-department umnyango wezempilo owasifundisa thina size sifike la sikhona so kufuneka ukuthi nje uyimisele mawusungena enyuvesi uqhubeke ufunde ingqondo yakho yazi ukuthi ufuna ukufinyelela kuphi. Yebo nakho ke manje usuqedile ke phela tertiary usiyosebenza ke ngiyazi lento yokuthi mawusuye ekhaya ehlwempu ngoba nami nginesimo sithi asicishe sifana. Yebo kukhona leli holo lokuqala leli esuke likwaleta inqwaba yezinto ukuthi ngelilanga kwaye kwathathwa izinkukhu la ekhaya kwadayiswa bakufuneka kuye university kwathathwa osofa badayisa ngoba kufuneka kuye university bese ke iholo lokuqala what was happening in your mind? Ngangiqala ukuyibona imali engaka. Ngangiqala. Ngisho abazali babazi ibhadi. Ayekho kwafika nemali engaka. Futhi kwakusakhona lento yokuthi umuholo wakho oqala uthatha wonke uyise kubamzali. Nami ngenze njalo Nkosi yami ngawuthatha wonke nje ngangakabi naimoto futhi ngingabi nalutho ngawuyisa wonke kubazali. Babeqala kubona imali engaka. Ngiyayicabanga i-excitement yayilapho. Sikhula ke ikhathini la sekuyasileywa manje ingane ithi ihlwempu kanjalo kodwa ine pleasure ukuthi kufuneka ishaye izithombe idle endaweni eziphambili ungathini umlayezo wakho usakuyintsha yesikhathi samanje? Ngingathi abantu abasha bamanje banencindezelo kakhulu bafuna ukubonakala ku social media engazuthi banakho kanti akukho ngoba ubona incindezi kwabanye abantu abasha bese ufuna nawe ukuyiveza engazuthi unakho so leyo ncindezi iyingozi kakhulu ngoba singafuna ukuhlala senza ama-content kanti ama-content angeke aze sise ndawo so abantu abasha banamhlanje ngingathi mina ababuke kakhulu bangabuki into eyenzeka ku social media kodwa umuntu azazi ukuthi yena ufunani bese eyayikhuthaza ukhuthazeke ungathathi incindezi oyibona ku social media bese ufuna nawe ukufana nalabantu abaziveza engazi ukuthi baphila kahle ku social media kanti mawubuka ngale
ayikho Konakele. ngempela kuyabheda so leyo nto yenza ukuthi business. ugcina usungena nasey'dakamizweni ugcina usungena nasey'ntweni engamele engabe uyangena kuzona Absolutely. ugcina usungena ekudayiseni ngomzimba usudla iy'dakamizwa Ngenxa ye-pressure. usuyimatanisa nabantu Absolutely. yebo ngenxa yengcindezi osuke uyibona laphaya ku-social media Yeah. uyingozi ngempela kakhulu u-social media ngingabaqwashisa nje abantu abasha Yeah. ukuthi umuntu nje akangalahli kuqala ithemba Absolutely. akangaphosi ithawula iphupho lakho lisangenzeka khona owathi iphupho alifi umnikazi esaphila. Awu dokotela ugen amagula wenza konke ngqongqoshe nangumuntu omusha nangumuntu oseyingane. Ngiyajabula kakhulu Ntokozo ukuthi sibe nomuntu omusha uDr. Mgombozi ngoba konke lokho akushoyo kuya kulento ekuthiwa i-black tax. Yep. Abantu abasha namhlanje uma beqeda uthi umuntu hayi angifuni ukuhambisa imali ekhaya ngifuna ukuyosiza ekhaya ngoba sengikhokhiswa i-black tax. Yep. Iqiniso ukuthi abaningi bethu baze bafike lapho befunda khona baphumelele ngoba kusuke kube nesupport eningi Yep. emndenini. Kanti phela hayi awusupportwa umndeni kuphela ngokuthi ukunika imali. Uyakusupport umndeni emotionally, ukusupport ngokugqugquzela, ukusupport ngokubakhulisa. So sinayo leyo responsibility yokuthi thina sifana nezinye izizwe othina uqede esikolweni uvela uqede uyibheke wena. Thina kubalekile ukuthi uma uqede asisho ukuthi umuntu akuma impilo yakhe kodwa phela nabazali akube khona ukusizana nabazali ngoba nabo basizile ukuze sifike lana. Ngiyafisa nje ukuthi sithi kubantu abasha le concept ye black tax okhulunywa ngayo emgwaqweni asingayithathi kakhulu siyifake emakhaya ngoba uzongakwazi ukusiza abazali kanti into uyabona nje Ntokozo uyayibona kwezinye indawo umuntu angamakhela umama uma ngabe seqedile aqhubeke umama ahlale emkhukhwini aqhubeke ahlale endlini ewayo kodwa the day eseshona umama afuna ukumthengela ikhasikhethi elidurayo elibiza o90,000 kaso suke lingasasho lutho ngaleso sikhathi ngoba uhlulekile ukumjabulisa umzali ngesikhathi saphila. So siyacela ukuthi abantu abasha baphinde bayibukisise le ndlela ukuthi abangayithathi indaba yokusiza ekhaya njengokuthi kuyi-tax ayithathe ngokuthi siyasizana nje siyabantu. Ngqongqoshe sikhulu kakhulu kwisibalo sabantu abazobe begijima abavela eminyangweni wakho KwaZulu Natal Department of Health abazobe begijima kodwa ke sesibasondezile nje abazoba abakhulumeli babo hlala dokotela unganyakazi sesibahlelele lapha bazotholakala kahle kakhulu sesibatholile ke inkeshezana ke le ngqongqoshe Inkeshezana eminyango khona abaleko sayed khona abaleko komhlaba uyalingana basuka wonke umhlaba kodwa sithenge laba sicela beyifike beba represent bazositshela ukuthi bawobani bakwabani benzani awutshela ngejubane isikhathi asekho ngathi ubani okabani wenzani emnyangweni. Nguthethe lo ngiyabingelela ngibingelela ungqongqoshe nababukeli emakhaya nguthethe Xhakaza ngisebenza lapha e-African Hospital as a senior medical manager. Absolutely uqalene nokugijima so ikhona nje indondo awayithola manje ngendlela osheshisa ngayo usenza ukuthi uDr. Xhakaza akhulume ngathi uyagijima ngaleso sikhathi akakhulume kahle. Absolutely. Okay ugijima ngiqale ngo-2022 ngizobe ngenza i-run S5 completed all the 4th entries. Siwumele umnyango siyabonga kakhulu ukuthi nisirecognize ngizile ukuthi ngizobe ngikhona Promiseville. Yebo. Nalena insizwa selectorini kwakho nayo ngathi yagijima sisho ubani okabani uqalene nokugijima. Ngiyabingelela bamaphisa ngibingelela ungqongqoshe igama nguPhumlani wakaSikhakhane ngise head office eNatalia le number 7 kuba isikhathi ngabe selishaya